Kunjalo nje mahlobo. Kuyezwakala. Hayi, kodwa kuzwakala kakhulu ngapha ngakumbhaqane. Ngingala kumbhaqane. Kuyezwakala. Mhlambe ke lo msebenzi usunesikhathi esingakanani nje wenza, nanokuthi uphuthumile ngoba ama-album noma hayi ukhiphe kanye kwaminyaka, ngoba ngiyabona ukuthi kukhona nomsebenzi omusha. No, iyalandelana baba. Kusho ukuthi ngiye ngaqala nge-album ebizwa ngokuthi Omantinda. Ngaqhubeka futhi ngaphinde ngenza enye ebizwa ngokuthi Marikana. Lena ngathi yesithathu. Inkinga yami ke ukuthi beke nje siyena lo muntu ohlale egxilile emculweni. Bengiwenza nje kwesikhathi ngibuye kungathi ngikhohliwe, ngizibhekele nento zasekhaya njengomuntu owumnumzane ekhaya. Mhlawumbe mhlawumbe sengikhumbulile futhi ngibuyele khona. Kanti lento yomculo le mangiyibheka into efuna uhlale ustikhile kuyona. Yingakho-ke ngisenama-album awu-3 ngokomthetho kufanele ngabe nama-album. Ngiyabona usiphathele nokusiphathela la. Kangangoba nje leli omantindane leli. Leli, oh, yilona lomantindane leli. Bese kuthi-ke leli yilona-ke ngisanda kulenza-ke leli elibizwa ukuthi amantombazane. Sizokhuluma ngalo-ke leli lithi amantombazane asanda kulenza, ethi bahle amantombazane ngahle-ke wey'ngane zoba siyibonile-ke vele ingoma yakhona kwividiyo yakhona. Sigijime-ke siqhubeke nalo shuni-ke onesigqi sombhaqanga, sikunikeza uDT wakwaMalembe. Uthi-ke sithandwa sami, yini ubuso bakho buhlale bunosizi, umqamelo uhlale ugcwele inyembezi, inyembezi igcwele umqamelo? IsiZulu simnandi mawusiteketisa kanjalo, usehlisa usenyusa. Sigijime nangu-DT Malembe uthi sithandwa sami. Sithandwa sami, ubuso bakho buhlala bunosizi. Sithandwa sami, njalo nje. Sithandwa sami, ubuso bakho buhlala bunosizi. Sithandwa sami, njalo nje. Sithandwa sami, ubuso bakho buhlala bunosizi. Sithandwa sami, njalo nje.